Angibingelele wengane zakwethu, phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ngaphansi kwezitabi imfezeko komedi lami igama ngiveza uNtuthu Khumalo bathe elasibona amakomedi. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngicela enze okulungile subscribe, ungakhohlwa ulandela ey'nkundleni zokuxhumana Facebook, fezeke lasibona amakomedi TikTok, fezeko _162 bese kuthi naku-Instagram kanjalo fezeko _162. Ngane zakwethu-ke laphana-ke udumo lukaMeloheli emsakazweni Ukhozi FM okuMamdudu Khoza sekuvele ukuthi akaneme ngeziguquko ezithathwe abaphathi bomsakazo mayelana nokuthi-ke uzongena izinsuku ezine evikini. Ngakolunye uhlangothi kuvele ukuthi kusemanzi phansi ezikontileka zabasakazi bokhozi FM ukube ukuthi iningi labo abakawasayini amaphepha eziguquko olaphana. Senze manje lesimo lapha lokhozi FM njengobona ukuthi nakwezinye iziteshi nakhona-ke kushubile kunjalo. Ngane zakwethu-ke kuvela nokuthi ulinde Mr Magic Sibiya usejoyina iGagasi FM ezongena njalo ngoMsombuluko kuze kuya ngoLwesihlanu ngo-5 kuya ku-6 laphana-ke phinda ngene ngeSonto ku-6 ukuya ku-10. Ngakolunye uhlangothi umzokolo kuwile kuGagasi FM uzongena Monday to Friday ngo-12 ukuya ku-3 hamba kanjalo laphana-ke noLuyanda. Ngaza kwethu sinzima kanjalo-ke isimo emsakazweni nje ehlukahlukene nje kubona ukuthi-ke baningi abasakazi bokhozi FM abadiliziwe kubala kubone Ingwenyo Andamsweli, uLucky Nkosi laphana uDJ Sigxameza kanjalo noMamdudu Khoza naye ungomunye abantu abanganeme mayelana neziguquko zabaphathi abasha. Ngakolunye uhlangothi kuvela ukuthi-ke laphana abasakazi bayela ukuthi-ke abahlala eGoli kuzomele basuke eGoli bazosebenza eduze nomsakazo oseThekwini Ukhozi FM. Ngaza kwethu kuzona indaba ezihamba phambili esinibekela namhlanje kwezihamba phambili. Mhlawumbe kuthini okwakuphawula hlala comment section-ke ngizwe ukuthi ulithindo lwakho vo ngalolu daba. Ngelesponsor ngiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa ngiyabuya futhi nezinye ezilandelakho kwividiyo elandelayo. Kusubscribe neziphatha hleli bani sokulumnandi ngithanda khona.